Mangene ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la kufinyelela khona-ke insimbi news kanjalo nensimbi online radio. Igama nginguSiphelele, ngiwu-Checkless, ngingowakwaXaba, ngisehadini kanti ngikubikela lolu daba ngisemkhoba ehholo lomphakathi. Njengoba ubona iy'moto zime ngaphandle kanjalo nabantu ngaphandle kwehholo, lawa amalunga kaKhongolose eMusa Jaca branch eWard 7 ngaphansi kwamasipala womuzi wabantu kuyona i-district yaSogwini, kanti bazozibheka ukuthi-ke ngabe amagama wabo asekhona yini ohlwini noma ngithi nje i-database yalo-ke iqembu. Phela namhlanje usuku olukhulu oluyingqayizivele, wonke umuntu akade elibheke ngamehlo abomvu kwazise kukhethwa ubuholi obusha begatsha. Kanti-ke labantu nje ubabona bemile basazibheka ukuthi-ke ngabe akhona yini amagama wabo elivelayo. Igama lakhe ohlwini ungena ngaphakathi athole isikipa seqembu kanjalo nesifonyo ukuze phela aphephe kuyona-ke i-coronavirus. Kanti uma esehleli phansi uyalinda nje ukuze kuhlangane i-quorum futhi alindeleke nokuvota. Nakuba kunjalo bakhona abalokhu bebambe inguyazana laphaya nalaphaya bexoxa ngokuthi ubani okufanele avotelwe kwesiphi isikhundla. Kubukeka umbango ushisa kakhulu esikhundleni sikasihlalo njengoba kuvela amagama amane abangisana ngaso-ke lesiya sikhundla. Emagameni avelayo siyalithola elikaThemba uRobert wakwabhala kanjalo nelikaPetros uPetty wakashebi kanjalo nelikaMandla wakantuli, bese kube igama laphayana lakhe-ke uMgobhozi naye elivelayo elakhe igama. Njengoba-ke ubona laba-ke abanikeza iyikipa labo esebeqinisekisiwe ukuthi ngempela bakhona ohlwini. Lawa amalungu kaKhongolose asevele erejistile azibona futhi ukuthi-ke ayavela ohlwini. Kanti-ke balindile njengamanje ukuthi-ke kuze ngaphambili abaholi bezoqinisekisa ukuthi-ke babanikeza inkombandlela yalo mhlangano. Kanti ama-delegates asekhona asefikile njengoba-ke kuthunywe lapha-ke umnumzane laphana-ke uMandla wakwaChiya ekuyena ozobe ebheka eqapha konke ukuthi ukhetho lukhululekile futhi-ke lo-free ngayo yonke-ke indlela. Akahambi yedwa njengoba-ke ehamba noSibu wakwaShange ophuma laphaya eRenkonyeni Municipality. Ziyenzeka izinto ngoba nakwamanye ama-branch yilona-ke ukhetho, kanti amanye azohlala noma kanjani ngomhla ka-18 lo esiya kuwona. Asazi-ke ukuthi-ke iyozala nkomoni. Labo babonayo esithombeni weskipa esiyelo nemask emnyama uyena umnumzane-ke uMandla Chiya, kanti-ke lo wemask eluhlaza yena-ke oSibu wakwaShange. Yibo abazoqinisekisa ukuthi-ke yonke into ihamba kahle, akwaziwa mbhantshi kujiya, akwazi ukuthi-ke iyozala nkomoni. Kanti-ke kwesikanobhala isihlalo kanjalo nesekela lakhe kubukeka kungekho shintsho oluzoba khona uma nje sihosha-ke umoya. Leli-ke olubonayo yithimba ebelihola ngaphambi kokuthi-ke kufike lesi sikhathi sokuthi-ke sekufanele-ke kuqokwe abasha. Uyabona-ke laphaya yibo labaya-ke bahleli asebeqokiwe ukuthi-ke leke lona-ke ukhetho. Igama nginguSiphelele, ngingowakwaXaba. Njengamanje uzobona amavidiyo besina bedansa bekhuluma abaholi kanjalo-ke namalungu kaKhongolose eMusa Jaca. And you must say, ukuthi as has been represented to you, the roadmap, if we look regional conference and branches, and it's very, very squash, from 10 million, 20 million, kufanele regional conference.
So yingakho comrade kubalulekile ukuthi ama-structures e-organization kufuneke ukuze lento ahlale and siwenze ukuthi abe semthethweni. Then comrade, with that comrade explanation, ngicabanga ukuthi-ke comrade, I will give it to Ustad avule lo mhlangano with the political overview yakhe. Ebese sibuye sinikeza unobhala asenzele i-organizational report. After then we engage and adopt the report and proceed as we are expected to go to an election. Okunye kuyinhlaka because okunye esizokwenza ikusho mhlawumbe kusemanje ngoba sizobe sikhethe i-electoral team amongst us. Those will be the veteran of the branch abangena interest yokukhethwa okuyisona sigungu esizosikhetha la ekuyisona esizokwangamela ukhetho lolu elizobe liqhubeka la under our supervision. Ngoba kubalulekile ukuthi siveze lo wawungena interest nje yilo kuzala nominated ukuthi ube kuleso sigungu and you will be here and observing yona lezothwala ayizokwenziwa thina comrade. I-ANC decided ukuthi deployees afikayo kanti basuke sifike sithume emabhrentshini sibuye sifike nama-interest ethu. So manje yonke into fike yenziwe yi-brand thina simonithe si-observe ukuthi yonke into yenzeka kahle na. Ngoba uma ubona engathi akuhambi kahle ekhombikumavera mntokumzi kahle sengaziwa sengibaleka nephela iyasala i-progress awazi kusebenza. Gone are those days comrade. It's either the employees here or not, the branch will continue to submit with organization and submit your report to what organization in town. So we elect comrade Kulokuza amongst you that team was a family must get out of your process. The community aware, Jalen Belt, Nazana, and veteran. Now, the first veteran in 26. The veteran of the church. And I think to learn won't see. But you can complain is okay to some which you want to do. Upon which services the general we assist you, which went to one and then was a spot which is moving around. So we have not to go rate and without wasting any time, the Federal Chairperson who told the political overview. Amanda.
Thank you, Chief. No, on the ANC, what they've done, it is a standard agenda. What are the guidelines? Page 6, 2.16. There is a standard agenda. See, but the deal is difficult. That's how much guidelines are called. What better, Chief? What better? Okay, one. Put it upon the agenda of the Binary Branch General Meeting, BBGM must include A. Welcome and adoption of the agenda and the reminder of the COVID-19 measures, sanitizing, wearing the mask, and socialized distance. B. Credentials report and the quorum of the BBGM. C. The political overview by the outgoing chairperson of the branch. D. Organizational report by the outgoing branch secretary. E. The financial report by the outgoing branch treasurer. F. Discussion and adoption of the report. G. The program action for the branch in the next 2 years. H. Input on the throw eye of the needle. I. Leadership of the new EC in accordance with the Rule 23.2.5 and G. Announcement. That is the agenda. Okay, go ahead. Don't start out by not being a general charter and adopt it as it is. Otherwise, it's not an agenda. It's moving. So in agenda about successful umanga ukuthi ufuna ukuthi isifundele umunye nomunye afunde kuphela okwami ukuthi kuyo i-agenda ekuyiyona abe uma khona omunye ukuthi ukhona inkinga phakathi kuzosithatha ngoba awufuna ukuthi ngaba ukuthi la into ekuyiyona yo fanele siyazi i-agenda yevela la bese siyigcina ilethi owethu ukuthi kufanele sibheke isikhathi yokusebenza. Vela unikile lapha ngafuna ukumbeza. Ufuna kube ukuthi wonke umuntu uyeza uzabe ukuthi kuzwa mina vela. Funa ukuyena ozotshona uyabona lokubeka kahle ba funa ukuthi manje ngifuna ukuphikisa lokho chairperson ngaphandle ngaphambi kokukhoshisa isikhathi before I second ukukhoshisa isikhathi
seyayikhupha ukuthi igama legraph lishintile manje selilojaka. Kodwa besidiscussa masesifika kulo ngipropose ngegama ukuthi ngihlala mase ngisekela kukhona isikhathi ukuthi kanje nasikhathi. Asibonga kakhulu kuyakhe ngoba empeleni khona nethuba lokulana sizoyikhokha kathixo. Baba ngithe ukhona ngabe usubekile wathi agenda yethu kuzile ya khona mawumakukhokisa. Makhulu lana-ke kunento efanele siyifuna sizibabade kakhulu. Okubalulekile funa sazi ukuthi isitaksheni esihleli kusona njengamanje bekufanele ngale asisahlezi. Ukuthi-ke izimo ezikhona zibonakala kusele. Ngicela-ke abafundisi ukuthi sikhulume politically sinenethi kwipolitiki kufanele sikwamukele ukuthi kunezinto ezisaphoqayo. Kodwa-ke engizokusho manje sonke sidlala ne-ANC. Inqubo ka-ANC ikhikethwa kwethu. Kufanele sazi ukuthi u-ANC akubona owami ohlala u-ANC wethu. Cela ukuthi ngikudlulisa ngisukamude nje kakhulu ngidlulisa ikhokha kulabo ababethe bokhokho ngolwemini ngidlulise nokhokha. Awukuthi ngiyodlulisa. Bese ngithi-ke ngicela ukuthi masikhuluma ngepolitiki sigxile ekutheni ukuthi siyokhethweni. Uma-ke siyokhethweni kufanele sazi ukuthi u-ANC udinga mina nawe, awudingi abaholi kuphela, udinga thina sonke. Ngicela ngibonge kakhulu izimfundisi okukhona ukuhloniphana ukuze kubafundi bakhona bonke naningi bakhona. Ekuyiyona ebalulekile kumina ukuthi ngithi ngicela ukuthi liwuseke u-ANC njalo uluseka. Ngoba u-ANC akubona umuntu futhi-ke ngiyakubonga lokho ngikubona ukwenza. And uma nento kangena omunye nomunye uzojabulisa. Uma-ke siya yothini kuyadingeka ngicabanga ukuthi nabanye sikhuluma kakhulukazi funa ngikwenzelwe kakhulukazi abe ngabona behleli apha ngaphandle bengekho. Babalulekile laba bantu njengoba bakhombisile ukuthi u-ANC bawuthanda. Sikusho lo bakhombisile u-ANC bawuthanda ngaba bekho lapho u-ANC abawuthanda. And ngaba bathi asisilokhu sidlala lana ngabekho basimama. Asikubonge lokho sithi siyabadinga abantu abafana nalaba ngoba bakhombisa ukuthi kusasa ibona esizosebenza phezu kwabo ekutheni ngelinye ilanga kufanele bathole babe ne-membership ephilayo isikhathi esifanele. Ngoba ngeke senze lutho ngaphandle kwabantu. Uma-ke ngikhuluma ngalokho angifuni ukuthi makhombisi sigxile kakhulu endleleni ekufanele sigxile khona ukuthi njengasilokhu sila sazingazi ukuthi la sisefonini esizokhetha bebhlende. Kubalulekile ukuthi ngutho sifoli bebhlende sokhetha. Abangukuthi usethile okuthanda ngaphambi bathi njengalokhu ngokuqala ngokujwayelekile liyanithi hayi sizokhetha nobani uthile uchazile manje ukuthi sizohamba ngezigaba ngenxa yezizathu ezithile. So-ke kufanele sikwamukele uma u-ANC ehamba ngokuya. And-ke ngicela omunye nomunye nje athathe ngokuthi lo okwenzela ngazasonga lokhu engilapho ngiyilo ezinto zokuqala ngiyabonga ngesibekelo kodwa-ke ngokusho manje ngicela ukuthi ukoza kwethu ephakathini bengizocela ngokubambisana nozakwethu babeke abangakhe babeke kulesi sikhathi abathile abasekusona ukuze angabikho okufanele ngawokushila. Ngibonge kakhulu nababhali besinayo ibreak mayikhombisa ukusaphila ngoba okwami ukuthi ngithi u-ANC ngukubona ukuphila. Njengosihlalo wethu befanele ngikubona ukuphila u-ANC. Uma ngabe kufile u-ANC lokudloza u-ANC wabulala. So-ke manje ngiyabonga mangibona kusekhona abakhona ukukhombisa ukuthi u-ANC usaphila. Kufanele baqhubeke ngempilo. So uma-ke sizongena endleleni ekhona sizothi Ama-employees wethu
from Eritrea. Ukukhomrete umandate okuyena uthunyelwa ukuzobheka ukuthi umsebenzi wethu uhamba kahle yini. Bese kuba nokhomrete usibusha from Eritrea. Ngokwe-forum yethu ukhomrete ngokwe-database yethu u-158 well, 7 July, 1 forum yethu ikorada ngo-85. So wasicela yakorada njengamanje ku-91. We have our challenges. Ongakwazi ukuhlala siyibhizi sinezinto nje ezincanyanyana kodwa okubukeka njengamanje ngesikhathi sekusona sikwazi ukuthenapha we look like i-branch iyaphinda nesesebenzela ngayo because comrade sithe siqala ukulungisa i-branch last year ngo-2020 bayibuyele esikwini kwabe kungena u-COVID but the branch iyasengusa ngeka branch ikwazile ukuzavela ibonakala ngesikhathi se-COVID. So ezinye izinto ebesizenza through i-national campaign even yona sikwazile ukuyikhulu. So nje i-branch noma ngabe ibhizinisi ezinazo kodwa kukwazile ukusebenza ezichaza ukuthi angizubambile ngizamule ukuphinda ukuthi kona i-ANC isifunda iyaphinda noma iyaphinda. So ngalawo mazwi omkhumbulo ngifuna ukuthi i-branch yethu i-branch ebukeka inkulu kodwa in terms of kube khona into yokufundisana kuhamba kancane but we believe ukuthi ngokulandela sonke lesixathulisana sifundisana. So ngibheka le background yesizathu sokuthi ngifuna ukuthi ikwazi ukunyenza understand ukuthi kungani mhlawumbe isimo simi kanjani. Into eyenzakala ngaphambili ukuthi ebranchini sikwazile ukuthi si-collecte lezo imali kube khona ama-community akwazi ukunikela ukuze sikwazi ukuthola izikipha lezi ezibhekile kunamhlanje ezifoni. So okuningi ngenxa yokuthi sisakhulisana bephendishwa onobhala kanye nabo-secretary ukuze asistane in terms of ama-position ukuthi umuntu le-position uhamba kanje uhamba kanje uhamba kanje. So lilonke elizololisho ukuthi siyabonga ngoba bakwazi ukuthi ngokwe-branch bazikhathele bona basizitholela isikipha. So Let's
constitution not more than 3 comments out of comment to your meeting BGM. You will sit down and analyze what I've raised here into a geographic spread ye-branch. Ukuthi imeleleke ngendlela yini. If that has not been covered, Washumkuku siyapenduka siyaburuka Washumkuku siyapenduka Bezule mwamlezwe Kapata weke nana